Ngicela noPoloni. Okay. Hayibo Nkosi ngiyalinga usukaphi nje uhamba wedwa? Wempilo, basuka kuteteng kanje manje. Yokusiza ukuthi uze la ejabule ujule manje ngoba make yalahleka lengane sokubhabhadisa. Hamba ke lizohlangana naye umpilo la endleleni. Yazi usade ngangidinga lethuba. Thuba lani? Phela akekho atshela omunye ukuthi akasamthandi. Yazi ukhohle ukuqala ngani? Cha angazi. Wasukela ngoba inganekwane lo ngitshela yona. Singanekwane thina. Uthi thina uyangibala nami. Awuna kumsebenzi ungigade noma ngizothola omunye. Mase ngikhamba ngizohamba ngefoni ya-X ngobuhlanga sekhaya. Ukhona okubuziwe noma u-X ocela ukuthi ubuye nefoni musukuphapha zothanda.